Sanibonani maswati lamahle. Silana eMbabane and ngimena Samu phela. Samu sithe njengomsebenzi Sidozama nange ama-perfume siwarate out of 10. Singawarate. Yeah. Ngawukuspraya naye. Hayi inuka kahle shem. Out of 10? 10 over 10. 10 out of 10. Akuba ngimalini. Already I know. Already I know. Okay, let's try this one. Awesome. Yeah. Okay. Ngathi pedi. Ikhona. Okay. Nabasesile for sure. Abasesile. Unisex. Ukuthi bangayisebenzisa. Uvale. Yeah. Awuyivale. Angiyivali. Out of 10 leta malini. Shota nginike 50. Lekhili nayile nginika la 8 iyanuka kamnandi. Yena angiyivali. So baba 9 out of 10. Sort of lokho ngathi ku sort of oil lendlela yenta ngayo. Oil. Bathi yashaya. Yashaya. Yebo. Imagine. Okay, abakhulu ethu are available ngamanzini at the Clary store 180 eMalangeni.